Sanibonani babukeli, kusasiyilo i-champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyi-Mafeking, hayi heartbreak ngoba niyazi phela ukuthi izinto ziyenzeka, bayephulwa abantu. Khona bephukile ngikhuluma nawe. Bakhona basazophuka. Kodwa kuyosisiza mina nawe ukuthi sisheshe sizibheke singabi abalandelayo. Babhala abantu basitshela ukuthi inhliziyo zabo zahlatshwa zahlikizwa kanjani. Namhlanje ke sibhalelwe inkosazana lana iyasibekela udaba ukuthi yahlatshwa yahlikizwa kanjani. Umliza loyo owayethanana nayo. Naye mangingachithi isikhathi ngoba phela isikhathi imali manginilethele lona lolu daba lwakhe lunjalo ukwenzela ukuthi phela nani nizwele lingathi neze uchampionate. Ngifuna nizwele. Mazingene kulo. Uchithanga isikhathi. Ngidani into ukuchitha isikhathi. Isikhathi? Hayi ngizonda kabi ukuchitha isikhathi. Mangene kulo. Ulibeka nje. Sanibonani neMafeking. Noma ngezukudalula igama kodwa bahlikizana abafana. Bahlabana bahlikizana abafana. Sengikhuluma ngenhliziyo ke. Khona umfana nje owangekila. Angithanda ukusho lokho kodwa kuyaphoqeleka ukuthi ngikusho. Ubuhle ngabuncishwa. Ngithanda ukubambana mawungibhekile ngiyangijwayeleke ke mase kuthiwa sesiyajwayelana ngoba phela ngumuntu ohleze esmayilini. So ububi lobami biyejwayeleke ngicine sengithanda ukubamhlana. Kwazi ke ngiyazithanda nokuzithanda Nkosi yami ngiyageza nginweka kamnandi. Enye into ke lephi ningisiza ukuthi onje bebakwazi ukuthi phela nami bakhulume nami, bakwazi ukuthi bangimise. Mangiphinde ngithanda ukubambana. Ubuhle ngabuncishwa. Nekuyiyo ke into yangibizela ukuthi ngicine sengiphuka inhliziyo. Usho ukuthi khona umfana thizeni ngamthola. Ngaba ngitshela ngendlela engithanda ngakhona sezwana mina naye. Sithe masizwana kanjalo. Ngangitshela ukuthi yena uhleze umuntu omatasa. Umuntu omatasa nje utholakala ngezikhathi ezikhathele. Mayikhuluma ngezikhathi ezikhathele ngani mangimbuzo washo wathi hayi izikhathi ezikhathele phela iliza late. Okusho ukuthi mina akatholakali. Ngabe sengithi hayi kakhonkinga phela makunjalo siyosebenzisa leso isikhathi onaso. Ngana ngempela kwayangithinteke lo mfana. Late ngabo 8 uthola ukuthi uyangilanda. Uyangithatha ungisakwakhe. Kuyothe ekseni futhi. Kungekakhanyi useyangikhipha futhi. Hawu. Yangena isama kwazi sekwakuyiwinter ke masiqala lento yethu. Yangena isama. Mayingena isama phela uyazi isama ukuthi kusheshe kukhanye. Hawu. Phela bengikhishwa ngo6. Manje phela u6 manje useshaya sekunelanga sekusemini nje. Hayi umfana futhi usehlehlisile isikhathi manje usengikhipha lapho ngo-1/2. Ngiyabuza ukuthi manje isikhathi sekwenze njani ngoba phela isikhathi kumele sibe sodwa hayi qala abike imbibi abike ibuza. Kwaqala ke manje kwakhanya kumina ukuthi engathi la khona ukushaya amanzi akumele mina ngibonwe ilanga nalo mfana. Lo mfana akafuna ukuthi mina na ilanga lesibone. Hayi ngazithulela kodwa ngoba ke Nkosi yami kubona lobo umnyama shemo engiphatha kahle nami ngangizizwa ngijabulile. Kwenzeka ngavene ngamkhumbula ngathi ngizama ukumthinta wangathinteki ngavene nganikela kuye emini kabha. Angani mangivike ngafika ehleli nabangani bakhe kukhona nokwamantombazana nje lapho okuhleke Nkosi yami bona bengakuncishwanga ubuhle. Ngithe mangifika ngabe ngizimbulisela nje. Ngithe mangibulisa kanjalo hayi bavume bese kuyathuleka ngoba phela konke umuntu uyaqala ukungibona ngifika la.
hayi bese ngibheka yena ayazithulela umfana bese ngimshayinikize kuwe athi uze kimi ngimbona uyajuluka uyamfoma ngithi yebo ngize kuwe athi awuzokwenzani ngithi abe ngikukhumbula ngizamile ukukufonele wangatholakala bese yabuza komunye umngani wakhe ukuthi awusasitsheni ndoda ukuthi sonentombi entsha intombi yakho la hey intombi yabani hey akusiyintombi yami anginantombi mina hayi nje kusho ukuthi buzothini ngithi hayibo namhlola nkosi yami hey ngibese ngiyathula kuthiwe sisi umuntu wakho lo ngithule ngimbheke ngithi yebo ade hey ungakulinga hey awuyena umuntu wami mina awuyena nje umuntu wami sisi mose uqhathala abantu wena wazi kahle ukuthi sabangani manje mase uzathi umuntu wami musho ukuthini hayi man ngicabanga ukuthi uyadlala ngazihlekela ngasimile yaba serious indaba ukuthi hayibo hayi uphika omunye umntwana vuma phela manithandana nje usho niyathandana wangiphika wazi wanqisha ngonyawo phansi wathi lutho akakazi waze wakwata nje wangixosha nje kabuhlungu wathi hey ungawulingi ungijwayele kabona phuma la uhambe hayibo ungeno yini uthunyelwe umoya omubi hayibo ngasibuza ukuthi hayibo Nkosi yami inenzakala kanti la ngabe sengibona lapho ukuthi kahle mina bengumuntu wasebumnyameni ayingafe ngazibheka esipilini ngithe mangizibheka Nkosi yami angimubi ngavele ngamubi kakhulu ke manje ngabona ukuthi yiyo ke lento yenzela umfana ukuthi enze lento angenze yona elobubi lobo kanye ngithi Nkosi yami mangijabulele ngibheka isipili ngiyibone Nkosi yami nefigana ngithe mangifika hayibo angingulube angimubi nje yonke into nje ayihlangani phela ke mase unomuntu uyena uzizwe ngathi umuhle ke manje mase uloku unconywa nani uzibona uba ngcono uma ufika esipilini ubona umuntu othanda ukubamhlana kodwa zabheda izinto uyibona ukuthi ungeke ngilimele ububi hayi kwaba ngiphuka kanjalo ke inhliziyo umfana zangaphinda ngikhulumise nasendleleni wathi mayidlula la ngibheka nqaphe ukusho manje mina kahle ngammoshela ebanganini nake ebantwini Nkosi yami mangibonge ngilivalela loludaba ngoba manje ngiphatha kabi lento engayenziwa lo mfana ngiyabonga hey babukeli niyazwela ukuthi ubhuti wadlala ngosisi masingayenzini leyo nto madoda musana ukudlala ngalabantu labantu badinga ukunakelwa yithi uNkulunkulu wabaletha kithi labantu wathi thathani naba abantu ofontofo baphatheni kahle musana ukumenza lento enibenza yona Nkosi yami ngathi ngiyokhuza kuze kubuye uJesu lana ngiyabonga